bethu Zulu, bantu bakithi. Number 1 esifisa ukufundisa ngakho. If kukhona ingxabano phakathi kwabantu ababili abaganene, ngabe ikuphiki noma ngabe sekhaya besike sibone uthola ukuthi emndenini ubaba nomama bazoxabana, kokunye uthola ukuthi ubaba uyidlele uyijabulele, uthola ukuthi kuzogcina sekuphuma nezinhlamba, kokunye kugcina sekushawana. The worst thing abantu abangayenza abaseduze ukuthi bangene lapho pick up ama sides. Zulu kulesimo esivelile ngongangezwe, siyacela ukuthi singangene pick up ama sides, sikhombe imini ukuthi ubani orang ubani oright. Akukona okwethu lokho. Thina into ekumele ukuthi silwele ukuthi siphonse imbono ngenhloso yokuthi lesimo singalungiseka kanjani, not to pick up ama sides ukuthi ubani uvidorazeleni, ubani wenzeni. Lokho ngeke kuze kusize. Futhi indaba zabantu ababili abaganene ungabe uyingena ugamanxe pick up ama sides, ngoba uzosala wedwa usubudengwane, uthola ukuthi lokho kushilo ukukhuluma awusakwazi ukubuyisela back emuva, sheshe wakhuluma. Uma abantu abaganene benengxabano kuxatshana mhlawumbe kwathukwana kwashawana, musu kujaha ngokungena pick up iside uzokhomba uminwe ngala ukuthi lo ube wrong kanje. Indaba zabantu ababili abaganene lezi okusangahamba bese kuyashintsha zibuyele esimweni. Wena usukhulumile lapho, wena wakhipha amagama, uzoyibusela ngani zonke lezi zinto obukade uyikhuluma uyikhipha ngomlomo wakho, uyikhipha on a public platform. Abanye sebekhipha izibongo zabanye abantu njani. Nineshoya kangakanani ngalokho? Mekuthiwa yonke lento ayikho, igama lalo muntu niyoligeza ngani? Asingasheshi singene pick up ama sides, sibe nesiqiniseko ngento esingenayo esho ngayo. Futhi ungabe uyingena indaba zabantu abaganene pick up iside, wena phonsa umbono ngenhloso yokuthi ufuna isimo silunge, because in the end ubaba wethu noma wethu wayikhethela yini baba wethu isinqumo sakhe wama naso wayazi futhi ukuthi wenza ngani. Asingashesheke thina ngoba nakusenengxabano sesipick up ama sides. And into kanjena ebhlungu ngoba most yomakoti abaganyile emzini nabantu bayifesa le into kanje, uthola ukuthi sebekhonjwa ngamagama. Phela abantu bakini bohlezi bevuna wena, uthola usekhonjwa ngamagama pick up ama sides. Nabo abantu besifazane babantu, angisho ukuthi ngithini, kodwa asingasheshe sikhombe abantu ngamagama ukuthi ubani wenzeni, ubani wrong vele, ubani bengamele enze kanje. No, ake siphonse imbono ngenhloso yokuthi sifuna isimo silunge. That's number 1. Number 2, abantu ababona uburong mhlawumbe esayidini lenkosi abazondi ihlalo, mhlawumbe yes abanalo ilungelo, but ngoba isisemphakathini indaba shuthi phela sebeyaveza nabo ngenhloso yokuthi hayi ngoba beyizonda inkosi, hayi ngoba besizonda ihlalo siyahlonishwa. Isihlalo sihlonishwa ngenxa yemsebenzi, asimalanga sahlonishwa nje. Isihlalo sakwaZulu asimalanga sayinto enkulu nje out of nowhere, sibe into enkulu ngenxa yemsebenzi ebikade yenziwa abahlezi kuso. Ngaphandle kwemisebenzi emihle ebikade yenziwa abahlezi kuso, ngabe asihlonishwa kanje. Noma sasingezohlonishwa ke isihlalo, sizongahlonishwa ngenxa yemsebenzi yohlezi kuso. So abantu balwa nemisebenzi eminye abayibonayo ukuthi ijivaza leminye imisebenzi emihle esiyenziwile ababekade behlezi kuso, not ngoba benenkinga nohlezi kuso isihlalo. Futhi abakhulumi mhlawumbe ngenhloso yokuthi bayamzonda ohlezi kuso noma bahambiselani naye ohlezi, kodwa indaba inemisebenzi. Mangase kushintshe imisebenzi noma izenzo, asibeke kanjalo, kushintshe izenzo zi-ede okuhle esihlalweni, kube izenzo eziyaphambili, izenzo ezinhle, ukukhuluma kuzophela. So kwababone ngathi mhlawumbe laba
ngizothini ababeka imbono ngenhloso yokuthi bafuna ukwakha bayizitha abazona izitha kodwa indaba isihlalo sijivazwa imisebenzi noma siba sakheka isihlalo siba strong sakhiwa yini imisebenzi emihle. So ohlezi kuso kumele akusebenzele ukuthi ukuze isihlalo sihlonipheke akenze kahle kuso, akenze imisebenzi emihle kuso, akagwema amahlazo ehlezi ngoba uhleli kusona manje isihlalo yonke into ayenzayo iyabhekwa. Abantu abacorrectayo mhlambe abacorrect ngoba naku benenzondo benomona kodwa in the end isihlalo ukuze sihlonipheke imisebenzi, isihlalo ukuze singahlonipheki imisebenzi yabani na yohlezi kuso. So nohlezi kuso akagade imisebenzi naye ngoba ubhekiwe ngoba isihlalo sikhulu singaka nje ingenxa yemisebenzi. Siqhubekele phambili. Kubalulekile if umholi angibeke kanjalo, if umholi mhlambe let's say uyinkosi sekufika isigaba sokuthi usungena esikhundleni sakho sokuhola abantu, omunye umholi uyabonakala ukuthi akakabalance kahle, uyabonakala phela umuntu ukuthi akakabalance kahle. Umuntu ongakabalance kahle kubalulekile ukuthi kube khona abantu abazoba seceleni naye aba strong abazokwazi ukuthi bamsekele, abazokwazi ukuthi bamkhave ukuze engezohlazeka phambi kwabantu. Umholi, ngikhuluma ngomholi nje, kubalulekile ukuthi abe nabantu aba strong. Phela kuyenzeka ukuthi uzoba umholi kodwa kuba nabantu abanamava ukudlula wena, abahlaniphile ukudlula wena, yabo, abanobuchule ukudlula wena, khona umholi ubahola. Akusho ukuthi musumholi usuwazi yonke into okudlula bonke abantu. Kuyenzeka ukuthi kunezinto ezizokuhlula eziningi futhi kodwa ubumholi. Futhi uyakwazi ukuthi uhola, especially umuhola ngokwegazi, mhlawumbe ngokwasebukhosini. Kubalulekile ukuthi ube nabantu abazoba nobuchule bakuvikele, babe isisekelo sakho ukuze bakukhave up until ufunde ukuzimela futhi ufunde kubona nawe ukuthi uzoba kanjani umholi oqotho. But if ulokhu exposeka kuvela amahlazo akho kuphambana nje, kusho ukuthi abantu abaseduze nawe abekho right. Abantu abaseduze nawe abakufisela okuhle ngoba kumele ngabe bayawakhava amahlazo akho, kumele ngabe bayakuvikela, bafihla ihlazo lakho emhlabeni wonke, bafihla ubuthakathaka bakho emhlabeni wonke. Ngisho ngathi awukwazi ukukhuluma kahle in public, kumele ngabe bayakukhava. Ngisho ngathi awunabo ubuchule kwezinye izinto, kumele ngabe bayakukhava up until uzofunda ukuyimela. Phela kusho ukuthi musuyinkosi noma musumholi, musungena esikhundleni sakho sobuholi uzothi ungena nje bese yonke into iba right. No, into eyiprocess le kwesinye isikhathi iba iprocess ekumele ukuthi incengwe ufundiswe yona izizingene kuwe. Bakhona abaholi okwabaholi bokuzalwa, so lento yokuhola akazange azayifundele iyamana ayingenela nje, kodwa futhi bakhona abaholi abadinga ukusekelwa, bafundiswe baze bangene egiyeni. So if ulowo mholi kubalulekile ukuthi kube khona abantu eduze kwakho abazoba isisekelo sakho. Kumsebenzi wakho ukuthi ukhethe abantu abazoba isisekelo esiright sakho, bakusekele ungahlazeki phambi kwabantu, ungabe buthakathaka phambi kwabantu. Ubuholi bakho buqine kodwa buqiniswe isisekelo sakho uzuzufunda ukuyimela. Siyabonga kakhulu. Yabona umuntu ongenalo uvalo, umuntu ongahloniphi, owenza izinto nje angabi namuntu amesabayo, uyinkinga lo muntu kaphatheki. Ngoba ke sabi umuntu wazi ukuthi mina hayi ngimkhulu. Yabona ukuba mkhulu uzuyikhohlwa ube mkhulu nakubantu ongafanele kuba mkhulu kubo. Ngiyinkosi nje, khona abantu abangamakhosi ngaphezulu kwami, abantu nto engibahloniphayo. uNkulunkulu ababekile kufanele ngibahloniphe, ngiyathanda kangithandi, bangamakhosi kimi, ngiyinkosi yabo, bazi ukuthi ngishaya imithetho phezulu kwabo. Kodwa ngendlela nje engiyiphatha ngayo angisho ukuthi anginamaphutha, ngoba akekho umuntu ophila ngaphansi kwamaphutha, ophila ngobungcwele yedwa. Kodwa okubalekile abangana babi,
okunye kuyinkinga ngoba bayakubhudisa odakeni